Isahluko seshumi. Uzithelile, uzithelile, uzithelile. Phakathi kwemiphumela emihle eyeza nokuhoxisa ukudutshwa kweNingizimu Afrika kwaba ngukwemukelwa futhi kwalelizwe ku-Olympic Games. Isigungu senhlangano kazwelonke sathi sizimisele ukuba siyivumele iNingizimu Afrika ukuba ingenele imiqhudelwano yezemidlalo kazwelonke uma nje iNingizimu Afrika izimisele ukuba iqede ubandlululo. Laqala-ke lelizwe lazikhuculula izinkambiso zobandlululo kwezemidlalo ikakhulu kweyezikolo. KwelaseNatali kwavumbuka izinhlangano eziningi ezintsha ezase zengamele ezemidlalo. Lesifunda saseNatali sahlukaniswa yiziyingi ezinhlanu kanti isiyingi sisinye saba nezigaba ezintathu. Isigaba sokuqala kwakuba ngesenkasa yezingane ukuya emabangeni aphansi onke. Esesibili kwakuba ngesamabanga aphakeme kanti esesithathu isigaba kwakuba ngesabafundi abamfundo ephezulu namasekhondari. Iziyingi zona kwakungesasenyakatho, ngesasemphakathi neNatali, ngesaKwaZulu, ngeseTheku namaphethelo kanye nesaseNingizimu. AbakwaNgubane elalusha bona babemele isiyingi seTheku namaphethelo kanti abakwaNgubane eMpaphala babemele isiyingi saKwaZulu. Lokhu kudidiyelwa kwezingane zonke zaseNatali kwakungomkhulu umsebenzi oqala ngo-April uze uphele ngoJuni bese kuthi ngo-Agasti kuhlangane zonke izikole zaseNingizimu Afrika. Le mibuthano yaseNingizimu Afrika kanye neyezifundo yayihlanganela kumayunivesi. Imidlalo yesifunda yaseNatali yayiba ngeviki lokugcina kuJuni ngemuva nje kweRoyal Agricultural Show. Ngonyaka uZithelile agila ngawo izimanga, le midlalo yaseNatali yayisezinkundleni zemidlalo yeYunivesithi yakwaZulu laphaya kwaDlangezwa. Lonke lakwaZulu lalihlokoma ngokuthi ayikho inkunzi ehlulwa esibayeni sayo. Abaqeqeshi bezikole zakwaZulu babezama ngayo yonke imizamo ukuba balenyuse izinga lezemidlalo. Baphuma imikhankaso yokuhlwaya izihlabani ezithile ukuba zingamele ukuqeqeshwa kwezingane zesikole ngakwezemidlalo. Noma uKenneth Zondi, uMphalala Mseku, uTheen van Wyk, Thandi Dube, VJ Maharaj kanye noSydney Nhlumayo basebethanda ukudembesela kwezemidlalo, babuyiselwa ezijokweni kwabona baqeqeshwa kabusha. Le mizamo yaba nemiphumela emihle kwelakwaZulu. Izimboni nazo zazingazibekile phansi ngokweseka imizamo yokuthuthukisa izinga lemidlalo yezingane zaseNatali. Noma singezibale zonke izimboni ezazinesandla esibanzi, singaphawula ngabasemshinini wephepha bakwaSAPI, ISCO kanye nabasebenzi bakashukela okuyibona abenza amagalelo ayezwakala. Nezinye izimboni ezingazinzile eNatali naKwaZulu nazo zazelekelela ukuba zithuthukise umdladla wezingane zaseNatali ezikolweni zazo. Nenhlangano yezemidlalo yaseNingizimu Afrika nayo yaba nesabelo ekunyuseni izinga lezemidlalo yezikole ngokunikeza izikole zonke imiphumela yemidlalo ikakhulu lapho kwakutholakala khona ukuthi liyenyuka izinga. Okuhle ngale midlalo yezikole ukuthi yase ilandela uhlelo olwalusho ukuthi yini elindelekile kubadlali bonke. Kwathi kufika uJuni intaka yabe isibekelwe amazolo kwelakwaZulu. Sasikujabulela lesi siyingi ukuba sikhoselise imidlalo yesifunda yaseNatali. Kwathi kushaya umsombuluko amafulege amadolobha onke aseNatali asekela kusukela eposini lakwaDlangezwa aye afike ehholo iBhekuzulu.
Abantu babebulala inyoka ngoLwesithathu kuqala lemidlalo kwaze kwaba ngoLwesihlanu. Izihingi zazinezindawo zazo zokuhlala futhi zigqoke imibala yazo. Itheku lalishwa ngemibala eluhlaza samanzolwandle olwalunolaka. Isihingi sakwaZulu sona sisho ngombala oluhlaza satshani. Babezibiza ngamahlengethwa abaseThekwini. AbakwaZulu bona babezibiza ngezimbube, abaseNingizimu bengombayimbayi. Imiphakathi neNatali nakwaZulu ingamaqwabe, kanti iNyakatho yayizibiza ngomkhonto weNkosi uShaka. Okwakuhlaba umxhwele ngale midlalo kwakungukuthi ubuyingi babusonga zonke izibukeli nabadlali, kubenza ukuba bakhohlwe ngubuzwe, ibala, ngobulili kanye nobuhlanga. Izingqapheli zale midlalo zazithi le midlalo yayakha olukhulu ubumbano phakathi kwezizwe zaseNingizimu Afrika ezazikade ziphila ngokukwebhana nokubandlululana. Ubungani, ubuhlobo kanye nokuthandana kwamalunga esiyingi kwakubonakala lapha izibukeli zibongela owazo zithi "Uzithelile, Uzithelile, Uzithelile", noma lapho zithi "VJ, VJ, VJ". OPatricia ophumelele naboPudalashmi babemenyezwa nguwonkewonke kungahlukaniswa ngabala, ngobulili noma ngabuzwe. Izinga lobugebengu, udlame nobusela lehla ngamalengiso. Imiphakathi yonke yaswabuluka yaba nobungani nentokomalo elethwa ngezemidlalo. Le midlalo yayidonsa nesinedolo. Imibala yabadlali yayigqokiwe yizingane zesikole kuphela, nabantu abadala babetshengisa ngemibala ukuthi bona baseka siphi isihingi. Amabhasi nezimoto zazisho ngamafulege ukuthi zona zisekela siphi isihingi. Zonke izihingi zazinikezwe izindawo zazo zokupaka izimoto zokungenisa zisahleli kulelo sonto, kanye nezokuhlala enkundleni yemidlalo. Yisiyingi sakwaZulu esasingenise eNew York, kwathi itheku langenisa eMkhabayi kaJama Hall. Kwakunebhanoyi elalindiza ngaphezulu kweyinkundla likhanyisa ngemikhiqizo yeziyingi zonhlanu. Ngoba isimaya kwakungeyesiyingi sakwaZulu, yibhendi yaso yokumashaya eyavula inkundla yabe isishwanelwa yindlamu nokusina kwamagagu aholwa nguTiko Nenyoni, insizwa yangapha engoje kaMagojela eholwa futhi nanguNtombazi waseMsumbili. Pho ziyasina zigide yini izintombi nezinsizwa zakwaZulu? Okuhle futhi kwakungukuthi nabelungu namaNdiya ayesina agide engena kuyo yonke imibukiso. Phakathi kwesiyingi sakwaZulu kunabafundi bakwaNgubane, Uzithelile nowakwabo uHlanganisani, kanti kwakuno-Ethanasia noMelody esiyingini saseThekwini. Bonke laba bafundi babengakagijimi ngezikhathi zamadina. Noma lezi zingane zakwaNgubane zazazana futhi zithanda ukubuqhakambisa ubuhlobo bazo, abazali bazo babengakukhuthazi lokhu, ikakhulu uMamthimkhulu John Ngubane nowakwakhe babesemidlalweni njengeningi labazali baseThekwini. OCele noMakhumalo babengayihambi imidlalo yezingane, kanti uLinono wanqatshelwa abasemsebenzini ukuba aye emidlalweni. uLinono wayethanda kabi ukuba ayobona izingane zakhe, ikakhulu ngoba zazimbhalele incwadi zathi makazicelise enkosini ukuba kungaveli lutho oluphazamisayo ngoba zazifuna ukuya phesheya ngale midlalo.
Izingqapheli zemidlalo zazenza izibikezelo zokuthi u-Uzithelile kanye nowakwabo uHlanganisani bazoba yingozi enkulu kulo nyaka, hhayi emidlalweni yaseNatali kuphela, kodwa kuyo yonke imidlalo yaseNingizimu Afrika. Empeleni, amaphepha amathathu aseNatali ayikhiphe isithombe sika-Uzithelile egqashuka emidlalweni eyayisolundi. Abangani abaningi baka-Uzithelile babesebenzise lesi sithombe ngokuzenzela izikibha ezinesithombe sika-Uzithelile. U-Uzithelile yena wayembethe ibhayi elinesithombe sika-Bessie Coleman. Lesi sithombe sasinemibhalo ethi "Bessie Coleman, owesifazane wase-USA omnyama wokuqala ukushayela ibhanoyi. Izincwadi zokushayela wazithola eFrance ngo-1921. Bayoshayela nini amabhanoyi abesifazane abamnyama eNingizimu Afrika?" Izibukeli eziningi ezazibuka leli bhayi zazishaywa luvalo kungathi zibuka umuntu enqunu. Isithombe sikaBessie sasiyibeka ingene inselelo kuningi. Bonke abadlali bakwaZulu babefake amabhanoyi afanayo kodwa enezithombe ezahlukene. Ayewodwa ayenezithombe zodokotela Helen Gobese, umntwana uMkabayi kaJama, umntwana uMntombazi wakwaZide, inkosi uMantantise, uNomusa Gladys Dlamini, uBeatrice Dolene Gcabashe, u-Elizabeth Mzoneni kanye nezinye izingqalabutho zabesifazane. Amanye amabhayi eseyingi sakwaZulu afika azithatha izihlwele, ikakhulu izingane zesikole, ayegqamisa izihlabani zabesifazane bakithi abamnyama. Elinye lalamabhayi lalibhalwe ukuthi Prof Thembani G Mashaba, owesifazane omnyama wokuqala ukuba ngusolwazi eYunivesithi yakwaZulu kwaDlangezwa. Siyaziqhenya ngalobu bungqalabutho. Siyabonga Mama Mashaba, siyakulandela. Kwakukhona nebhayi elisiphonsa eTranskei izibukeli. Leli lalithi Dokotela Nolwandle Xaba Mokoena, owesifazane omnyama wokuqala ukuba yidini kwezokwelapha futhi engusolwazi wokuqala omnyama ophikweni lozokwelapha eYunivesithi yaseTranskei. Bayeza abesifazane, vulani amasango, sizongena siyithathe indawo yethu. Siyabonga Mama Xaba Mokoena ngokubeka isibani phezu kwetafula. Lathi lifudumala ilanga yaqala imidlalo amaphaphu ephezulu kubadlali nakuzibukeli. Umfutho wesiyingi sasenyakatho wacishe wazithena amandla ezinye iziyingi kusaqala, kodwa kwathi lapho ilanga selingaphezu kokhakhayi sasondela isiyingi samaphakathi kanye nesetheku. Abanikazi benkundla babemdibi omunye nesiyingi sokugcina. Yaqhubeka imidlalo kwathi ngesikhathi sekhefu oMelodi no-Ethenesia banyomuka kwabakubo bayofuna izingane zakubo esiyingini sakwaZulu. Zajabula izingane zase-Dr Wireless B Vilakazi High School zibona uVikizitha nodadewabo uVukuzithathe. Zahamba-ke izingane zakwaNgubane ziyokudla ndawonye. Zasuka lapho zathi zisayobingelela abantu abadala lezi ezaseMpaphala ezingakaze zibonane nabo. Zazimazi umalume uBafana ngoba zazimbona ezithombeni ezikhangisa ngobhiya kodwa zingakaze zimelamele yena uqobo. Zaqhamuka izingane zakwaNgubane oMelodi no-Uzithelile bexhakene. Wasukuma uMthimkhulu N wazihlangabeza lezi zingane, waqala ukuthetha esesekudeni ethi, "Melodi, yini lento oyenzayo yokuba uzule uchitha amandla? Kuhle uwonge amandla ukuze ugijime kahle ngemuva kwedini. Woza lapha ngizokuhlikihla ngomhlabelo bese uhlala phansi ukuze wakhe amandla." UMelodi wamethula u-Uzithelile noHlanganisani ngokukhulu ukujabula. Wavuma nje uMamthimkhulu neqanda mpo. Into ayeyijahile ukuba lezi zingane zakhe zize kuye azozigcobisa ngomhlabelo.
Ukumoyizela kwakhe uMamthimkhulu kwakuwumuncu kufana nezandla zakhe ayezikhethisa ngenkani exhawula. UMelodi wayethule izingane zakwabo ngokuthi, "Naba Uzithelile noHlanganisani mama, uphi ubaba? Kulungile hani, ngiyababona abantwana basemapulazini. Ubaba wakho usayothenga ukudla. Ake uhlukane nabo uyohlala laphaya ukuze ngikunike imithi yakho yokugijima. Uzodinga ushukela kanye necalcium uma usuhambe kangaka. Ake uhlukane manje nezingane zasemapulazini," kusho uMthimkhulu N ephendukela ko-Izithelile ukubingelela. "Ninjani zingane zikaLinono? Basaphila emakhaya eMpaphala kanye noLinono eMbongolwane?" Wema nje u-teenager wabuka ngeso lokusola nokwenyanya konke lokho okwakwenzeka. Ukutshekisa kwakhe ikhanda kwasho ukuthi ingaphakathi lakhe liyayihlaba lento eliyibonayo. Wathi esuka wathi, "Masambe mfo," esho edonsa uHlanganisani esathi uphendula uMamthimkhulu. Wabiza no-Uzithelile wathi, "Woza Uzithelile, nampaya oZamashenge noNonhlanhla bekubiza. Asambeni." Bahamba-ke sabaginya isiminyaminya sesixuku esasiphenduka sizibuka lezi zingane zamabhayi. Behlukana abakwaNgubane uMthimkhulu N ebambe uMelodi ngesandla kanti u-teenager yena wayebambe uHlanganisani emdonsa ukuba ahambe. Wazibuka uMamthimkhulu izingane zikaLinono. Isikhwele nomona kwazifutha lezi zingane zikaLinono kwazenza ukuba zibukeke njengamabhubesi amzimba ubanzi futhi enemilenze emide. Wazibuka izinyama zika-Uzithelile ngenkathi egxaya efica abakwabo, wabona ukuthi le ntombazane yayifanele ukuba ngumfana. Yayingumnyovu ingane likaLinono, kodwa sonke isakhiwo somzimba siyizinyama zodwa, hhayi amafutha. Noma uZithelile wayemude ngamasentimitha ayi-15 kuMelodi, umona wawamnweba lamasentimitha wawenza alikhulu emehlweni kaMamthimkhulu. Phela unjalo umona, unalelo thonya elenza ukuba kuthi omakhelwane behleli wenze ukuthi lo makhelwane onomona ezwe kunuka amasoseji kwamakhelwane kanti nje kunuka uphuthu. Wenza ukuba umakhelwane abale izikhwama zeplastiki zakwa-OK ezehla emotweni yize engazi ukuthi lezo zikhwama ziphetheni. Kuthi noma ziphethe izincwadi yena athi, "Anibabheke kade beyothenga futhi." Ngiyazi leziya zikhwama ziphethe obhekeni, amasoseji kanye nopholoni. NoMamthimkhulu wazinikeza ukuyibukisisa le ngane kaLinono wafikelwa yisithombe sengane enemilenze yegolide. Bathi sebebobabili nowakwabo uZithelile uHlanganisani wayitshela ingane yakwabo ukuthi akayithandanga indlela uninalume abamukele ngayo. Waphawula futhi ukuthi yena wayenesinye isithombe ngalo ninalume. Waphetha ngokuthi, "Akunani ngane yakwethu, ngiyibekile inkundla nansiya, abasizondayo bazokhathala." "Usho njalo ngane kama," kusho uHlanganisani eshaya phansi ngonyawo okomuntu owasehluleka ukuzibamba. Umzimba wakhe wonke wawusufana nesipilingi esasigcwele sifuna kabi ukugqashuka. "Ngisho njalo mfowethu, kungabe akwenziwa lutho. Uma izihlobo zethu zifuna ukuwina zizodinga ukuba zibe nokuzimisela, nokuzinikela, nokubekezela kanye nesivinini esingcono kunesethu. Ngimfunge umama uLinono. Uthi izingane zasedolobheni zinakho ukuzimisela, ukuzinikela, ukubekezela nesivinini esifana nesethu basemaphandleni? Yonke impilo yethu emaphandleni ingukuzimisela, ukuzinikela, ukubekezela kanye nejubane. Izinkomo zingawadla ziwaqede amasimu uma singenasivinini sokuzeqela. Sizobakhombisa abasibukela phansi ukuthi ukunqoba kungokwabazithobayo. Ngazi kunjalo ngane kaMangubane.
Namuhla kokhetha ukhethi, thina nawe asinje kumidlalo yaseNingizimu Afrika, kodwa siya ku-Olympic Games. Akekho lapho eNatali ozoya ku-Olympic Games uma thina singayi, futhi akekho eNingizimu Afrika oya ku-Olympic Games uma thina sobabili singayi. Amehlo kaHlanganisani ayesegcwele izinyembezi. Inkumbulo kanina embongolwane yamethusa wabona isithombe sikamkhulu wakhe uCele ephakamisa izandla sakukhuleka ethi, "Yini enake nayicela ngegama lami nangayithola?" U-Uzithelile ekubona lokhu okwenziwa ngowakwabo wathi, "Kahle ngane kama, akusona isikhathi sokukhala lesi, isikhathi sokunqoba nokuklonyeliswa. Ngiyayizwa imiqhele yethu inuka emakhaleni. Ngiyazibona izintambo zokuwina sezigqamuka. Mina ayingikhathazi indaba yezihlobo zethu ezisangene. Sengiyabona manje ukuthi yini eyenza ukuba umalumekazi angavumi ukuba asithathe sizohlala lapha eThekwini. Nami ngangingeke ngihlale nalesi sipuki. Ngangizosivova inkani. Awu, kwakuzobe ufike lapha sishukwa khona isikhumba. Uma nje uVuk'uzithathe noVuk'uzitha bengangiboleka umama wabo izinyanga ezimbili, ngingababuyisela yena eseqondile. Ngingamkhipha ukwazi, ubukhulu nobelungu lobu. Kungaphela nalobuhani bakhe." Akalizwanga uHlanganisani igama lakhe libizwa emoyeni, yize kwaphindelelwa kuthiwa sekumiwe ngaye. Abasubathi bebanga lamamitha angama400 babelinde yena. Yonke imibuthano yakwaZulu yayisihlokoma ngelika "Hla hla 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 Hlanganisani, hla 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 Hlanganisani." Kwakungathi nemisinga yolwandle iyalemukela elikaHlanganisani bese iliphonsa ezintabeni zaseNgoye. Wathi nje eseya ebhandeni la zisuka khona kwangathi okaMbomvu uqhutshwa igagasi namahlengethwa amabili. Wayezogijima amamitha angu-400 ezitshela ukuthi kuzofuneka ukuba azame ukushaya ngaphansi kwemizuzwana angama-50. Wayegijima njalo u-400 amamitha ngemizuzwana angama-52 noma angama-53. ONgubane noMamthimkhulu N bambuka uHlanganisani ehla kwafika uVadlwana. Wayibuka imilenze emide uNgubane, izinyama zayo zamkhumbuza uMsimbithi. Wayethanda ukuba yisidlakela uHlanganisani noma wayemude nje. Wasuka uMamthimkhulu walula ingubo yakhe wasehlala phansi eziqinisa ngokuthi bekuzoba kubo uma u-Euthanasia akaqeqeshwanga nguPeter Adams, umlungu oseqophelweni eliphezulu lokuqeqesha abasubathi. Kubalulekile nokuthi umsubathi uqeqeshwa ngubani. Bayindlala abaqeqeshi abanamakhono amahle kwaZulu. Udla kahle u-Euthanasia, wondlekile futhi akafuthwa yintuthu yasemapulazini. Ngabe iyini imiphumela emaphashini kanye nokuya yonke i-metabolism uma umuntu ekhula efuthwa yintuthu yakwantuthu? Imiphumela ngubhubhane Bhobhi. Angikuquli lokho. Uyazikhanyela nje. Nawe uyawabona amaphaphu ayesegcwele umule ehodlozela okukashimula wesitofu samalahle esingageqwa ukwehlisa umule. Akuphefumuleki kahle kuleso simo. Izingane zasemaphandleni azondlekile kahle. Ngeke nje zimelane nezingane zethu zasemadolobheni. Izingane zethu zithola izithelo, imifino kanye nenyama cishe zonke izinsuku. Izingane zasemaphandleni aziyitholi imfino kanye nezithelo izinyanga eziyisishiyagalolunye ngonyaka, nenyama yemvelo kancane, ngaphandle kweyamahlambo kanye nengcuba. Izingane zikaLinono zona ziyethusa kodwa ngeke zilibone elidlalayo kuMelodi kanye no-Euthanasia. Uqinisile Ngubane, kungathi ngithuka ubala. Mhlawumbe izingane ezingaba yingozi kwezethu yizo lezi zasenhla koNyukhasela, koDannhauser kanye noDande. Kulanda uMamthimkhulu amehlo abo esebheke izingane
zasenhla ezazicula zona ngenkathi abasubathi besalungiselela ukugijima. Leli culo lalithi, "Thina singumlilo wamalahle, bhasobha washa washa washa, bhasobha thina singumlilo ovuthayo, bhasobha washa washa washa, bhasobha washa washa washa, bhasobha wena washa washa washa." Abalandeli bakwaZulu bona babelokhu bememeza bethi, "Mazibadle izimbube, mazibadle izilwane." Iculo elithi "Mbube ha, yimbube ha" lalindela lezi ziqubulo. Musa ukudlala ngezingane zasenhla emalahleni nasezinkomponi nkama. Indawo yesimanga yamalahle leyo. Uthi nje uma usudlule ko-Ladysmith usuqonde ko-Witbank uyizwe imisinga yamalahle emoyeni owuphefumulayo. Ayikho impilo enhle kwelabaqulusi. Akubheke izingane zakhona, zisuthi inyule kanye nombonyana yasenkomponi. Umdlalo uphakathi kweTheku neNalantali engaphakathi Bhophi. Basubatha ohlanganisani kanye nesigejana sabagijimi abayi-15. Wagqashuka phambili u-Ethanasia kwaduma iTheku bemhalalisela. Zathi lapho zifika ejikeni wasukisa okwenhlamvu uhlanganisani egqaya. Izibukeli zema ngezinyawo. Izingalo zakhe zaziya phansi ziye phezulu ngomfutho. Amehlo onke abuyela kuHlanganisani. Izibukeli zangakubo zazilokhu zishilo ukuthi, "Hla, Hlanganisani, hla, hla." Lezo zibongo zikaHlanganisani zamvala u-Itu owawumenyezwa ngamaNdiya nabelungu baseThekwini kanye nedlanzana labomdabu baseThekwini. Wayewubongelela uNgubane wathi, "Oh man, poor training. Awubheke izingalo zikaHlanganisani. Uchitha amandla ngokuhambisa izingalo. Buka indlela agijima ngayo. Amadolo akhe aya phezulu kakhulu." Kwathi abasubathi sebebheke eningizimu lapho babezowina khona, inkundla yase iduma yonke. Ibanga phakathi kukaHlanganisani no-Itu owayemlandela kwakungamanyathelo eqile kwayi-14. Izingqapheli zakhipha amawashi zingakholwa ukuthi uHlanganisani wayeqonde ukuphula irekhodi laseNingizimu Afrika lamamitha angama-400. Yagqashuka intambo laduma ihlombe. Imisakazo yabikela uwonkewonke waseNingizimu Afrika ukuthi irekhodi lamamitha angama-400 seliphukile. Ihlombe, injabulo nomfutho wokugijima kwamjova ngesidakamizwa uHlanganisani. Wazithola esendikindiki umzimba wakhe ungezwa lutho, futhi naye engaboni lutho. Zamthwala izingane zangakubo zimusa lapha kwakuhleli khona iqembu lakwaZulu. Waphaphanyiswa yizwi lika-Uzithelile ngemuva kwemizuzwana. Wavula amehlo wayibona ingane yakubo imsula ebunzini ithi, "Vuka Mbomvu, vuka ngane kama. Bengazi ukuthi thina nawe siyakuda. Vuka ngane kaMangubane." Lelo lizwi laliphelezelwa ngelikaNonhlanhla elikaZamashenge kanye nelabaqeqeshi oKenneth Zondi, VJ Maharaj noDkt V.S. Nqengelele. Lelizwi lika-Uzithelile wayelazi uHlanganisani. Yilo lelizwi ayelizwa lithandaza malanga onke, masonto onke, zinyanga zonke futhi minyaka yonke laphaya ekhaya kwaCele. Yilo lelizwi kwakuthi uma izinto zizimbi kwabe lihlabelele lithi, "Sinelizwi likaThixo, sinobomi ngalo, siyazazi izono zethu nomsindisi ngalo." Imfudumalo yezwi lawakwabo yamupha amandla uHlanganisani. Waqala ukubona ubuso obabungungile. Wayizwa uHlanganisani imfudumalo yezandla zikaZamashenge ngenkathi emphakamisa ikhanda eliqamelisa esikhwameni sakhe. Le mfudumalo yehla nentamo yasivininiza nomzimba wakhe, ubuya amandla
Ngemuva kokunikina ikhanda wabuza owakwabo ngokuthi, "Usugijimile yini ngane kamama?" "Lutho ngane kaMangubane, bengingeke ngigijime zingekho izibukeli. Sengiyogijima manje ngoba phela wena usuzongibukela." Waphenduka wafulathela uZithelile wasethi hlikihliki kabili lapha emilenzeni mbomvu, "Ukuze ngithathe izibusiso zakwaNgubane. Awuzwe-ke, ngisizwile isibusiso sikhuphuka ngemilenze yomibili." Wathi lapho ehlisela amehlo akhe enkundleni ohlanganisani, wabona uMelodi eseya lapha kuqalwa khona ukugijima kwamantombazane. Wathi kowakwabo, "Nasi isihlobo sethu ngane kama, uze usiqaphele, siyingozi." "Ungahlupheki mfowethu, asiyona ingozi kimi, mina ngelusa, sona aselusanga. Nawe uyakwazi lokho. Kade kwasa nginethwa yizimvula ngingambethe bhantshi mina. Uma ngingaphosa ezimbili izinduku ngikhiphe inselele kulabo ntanga bamantombazane noma babafana, akukho noyedwa ongazicosha izinduku. Ngingamnikiza abebomvu bayomgeza laphaya emhlathuze." Kusho uZithelile ephambanisa izandla eviliyela okwensizwa idlalisela ngokugcwele. Umngane wakhe wendiya waqhela kancane kwangathi iyamexwayisa lento eyenziwa uZithelile. Zambongela izingane zangakubo zathi, "UZithelile msobho etswayini, kwakubungaza ngani kwakuwayini lona eliyisiqhwaga nomdeleli kwabaningi, elisiziba sezindimbane zamamdeli unina, kodwa libe limkhothamele uZithelile, limesule itende nezinyawo." Wazizwa izingane zangakubo zimhasha uZithelile wasephenduka inkunzi esithwelwe ngezibonkolo. Watheleka la kuqalwa khona ingqondo yakhe ingasaboni lutho. Bamkhombisa indawo yakhe, ngeshwa wema phambi kukaMelodi. Zombili lezi ngane zakwaNgubane kwakuyimithwazi lothwishi, kodwa uZithelile emude kancane kunoMelodi. Ngaphandle kwezinwele ezinde ezase ziboshwa ngeribhoni emhlophe nangaphandle kwamabele kaMelodi ayethanda ukugcwala, lezi zingane zakwaNgubane zazicishe zifane. Izingqapheli zazike zenza iphutha lokubiza uMelodi ngo-Uzithelile. Ilanga laliselibutsheku, imincintiswano yokugcina isiseqophelweni eliphezulu, sekuqala ukukhombisa nasemabhodini lamaphuzu ukuthi inkunzi yalesi sibaya ngubani. Khona babengahambi phambili abakwaZulu, kodwa ngendlela ababenza ngayo kwase kusho ukuthi sebezowugubhudela amatafula. Amehlo kaPope ayeginqika esuka kuMelodi aye ku-Uzithelile, abuye aphindele kuMelodi. Wayeziqhathanisa lezi zingane ekhumbula ukuthi zinyakanye. Wayeyizonda lento yezingane zasemakhaya yokugunda izinwele zibe zimfushane, bekusengathi ngabafana. Omabonakude bake bamkhombisa ukuthi uZithelile ufake izinti ezindlebeni, akafakile amacici njengoMelodi. Nezezinzipho zika-Uzithelile zazimsulwa, zingagcotshisiwe njengezentombi yakhe. UMelodi wayebonakala ukuthi yingane yabantu abaphezulu ngoba izinkophe, izindebe zomlomo, izinzipho kanye nezinwele zazisho ukuthi ziphelezelwa yizigcobo eziphambili. Wayibuka ingane yakhe uPopi, wayibona isivela kumabonakude kuthiwe iwine indondo yegolide phesheya emidlalweni ye-Olympic Games. NgokukaPopi, le ndodakazi yakhe yayifana nje nezintokazi zaphesheya ayezibona ku-Ebony. Kwamcasula nokho ukubona ukuthi uMelodi no-Uzithelile babenensosha eyodwa, amazinyo aba ehlala engaphandle, futhi bobabili benamazinyo enja acijile. Akakuthandanga ukuthi uMelodi washiya indawo yakhe wayoxhawula uZithelile, wasemanga emfisela ukugijima okuthokozisayo.
Ukuhumuzela nokuxoxa kukaNgubane ngabasubathi kwakungasanakwe muntu ngoba yonke ingqondo kaPopi yase ilapha kwakugijinywa khona. Babembukisa okwemivundla abancintisani ngenkathi isibhamu siphaqatha. Kuningi labantu kwakungathi uZithelile wenza iphutha ngoba wasukisa okwenhlamvu zibekwa, kanti babezozungeza inkundla kathathu. Akamuzwanga umqeqeshi wakhe ethi makanciphise ijubane uZithelile, yena wayezowuhlanganisa ethi siya ku-Olympic Games. La mazwi ayefana nomoya owawumsunduza ngemuva umnika izimpiko zokusubatha. Yaze yacishe yagamanxa imijikelezo yakhe, kwathi lapho owesithathu wabesemsileni weningi elalisazojikeleza. Izihlwela zonke zazithi Uzithelile, Uzithelile, mazibadle izimbumbe, mazibadle izilwane. Ukundiza kwegama lakhe emoyeni kwakufaka izipilingi ezinyaweni zika-Uzithelile engasawukuzwa umzimba wakhe. Wazifikela yedwa uZithelile entanjeni yokuwina. Bambamba abaqaphi bayobhalisa igama lakhe. Kwathi lapho eqeda waphindela enkundleni wagijima ngaphandle ebangisana noMelodi owayeseya entanjeni yokuphuma isibili. Nakulokho kugijima waphuma phambili uZithelile. Wayilinda ingane yakwabo wayeseyiqukula ehamba nayo ngokuyobhalisa. Zankema izibukeli zibona leli bhola lamandla elingu-Uzithelile Ngubane. Lokhu kugijima kwakhe kwephula irekhodi elalikade libekwe nguye uZithelile eNingizimu Afrika. Izindonga zaseyunivesithi kwakungathi ziyandindiza zimukelisana nezintaba zasoNgoye ngesenanelo. Nomfula uMhlathuze kwakungathi uzophakama uzolunguza ukuthi kungabe kwenzenjani kwezemidlalo. Inhlokomo yayizwakala komzwingwenya, koSikhawini, iziFike nakoGingindlovu. Babebuzana abantu konseleni koMtimona noNtambanana ukuthi kungabe kwenzenjani kwaDlangezwa. Izimpendulo zalokho zazibekwa kumabonakude nasemisakazweni yonke ekhombisa lemidlalo kuNingizimu Afrika yonke. uZithelile waphenduka undabuzekwayo udumezweni woqobo. Yonke imidlalo eyalandela lena ka-Uzithelile yathathwa yisiningi sakwaZulu. Lapho lishona ilanga zonke iziyingi zasezazi ukuthi ngobani abanikazi bale nkundla. Kusihlwa kwakhethwa intombi ezoba unkosazane Natali. Isiyingi sasenyakatho sasimelwe ngu-Elsabe Malan, kwathi esamaphakathi neNatali samelwa nguTiffany Dedrick. Kwathi isiyingi saseningizimu samelwa nguSacela Saphiwa Hlumayo. iTheku lamelwa nguZinuzana Lachmi Munsey. ElaKwaZulu lamelwa nguZamashenge Buthelezi. Lo mncintiswano wadlulelwa ngabakhangisi bezingubo eziphambili. Ibhendi eyayinandisa kwakuyiSakhile kaKhanya Mahlanga. Kwathi lapha abancintisani bonobuhle sebezethula besagqoke izingubo zabo ezinde zasebusuku, kwangathi kuzoba nzima ukuba amajaji akwazi ukukhetha iphela emasini. Zazibulalana izingane zabantu. Akuthathanga isikhathi nokho zizulazula lezi zingane zabantu. Kwacaca ukuthi lo mncintiswano wezintombi uphakathi kweNingizimu emaphakathi Natali kanye neningizimu sakwaZulu. Ukuzenza kakhulu ebusweni kukaTiffany kanye nokuqina kwakhe kwamfaka isigcwagcwa kwamkhipha emncintiswaneni kweziningi izibukeli. Kwasala iKwaZulu kanye neNingizimu. Yayinhle intombi yakwaMhlumayo, isho ngesikhumba esesulekile okwesengane, nezihlathi ezigcwele
ziphelezelwa inala yezindebe ezilunguzisa umthotho lwamazinyo. Isakhiwo somzimba sasisho ukuthi kuzelwe kwaNhlumayo. Ukuba khona kukaZamashenge kwameleka nokho usacela masaphiwa. uZamashenge kwakungumgqusha wentokazi engenasici, kusukela okukhakhayini kuye entendeni yenyawo. Lobu buhle babusongwe yingubo emhlophe yosiba namabala amnyama okwengwe laseNdiya. Yayimhlala kahle le ngubo, ithi ukwendlaleka ngezansi iveza ukuthi ukhalo lubanzi kule ntokazi. Isiphika sasesithi ukwehla kancane, siveza imithambo yamabele eyelunguza kancane ngaphansi kwengubo. Ikhanjana lalithe cwa phezulu kwentamo nayo eyayinde njengazo zonke izicubu zomzimba zamaShenge. Imibala empisholo yengubo zayivumela nezinwele ezazimnyama bhuqe zivumela namashiyakazi kanye nenkithinkithi yezinkobe. Lenala yobuhle bale nkosazana yakwaZulu babubonakala ngisho laphaya kuphela khona ingubo yayo bese iveza umbala owawuzungezwe ngamabhande ezicathulo. Le ngxenye yombala yayisho ukuthi inesitho lentokazi. Amaxhumela ayeboshwe ngamabhande asuka emaqakeleni akhuphuke nombala aze ayothela engutsheni. Le ngxenye yesitho yayivumelana nemishwebesha yezinyawo nazo ezazinombambo ubugabigabi. Kwathi noma indlu yayikhale ngo-Elsabe zisangene lezi zintokazi, ngokuhamba kwesikhathi zaphenduka izibukeli zakhala ngomnandi ngemondi. Isigaba sokugcina somncintiswano walezi zintokazi sakudalula ukuthi iKwaZulu ihamba phambili ngoba uZamashenge wayedla ngobuningi nokwendlaleka nokobuhle bakhe. Phela zase zikhangisa zigqoke izingubo zokubhukuda ngaleyo nkathi lezi zintokazi. Lokwendlaleka kobuhle bezintombi ezinde kwenza ukuba amajaji abenebala eliningana eliwatshela ngobuhle ababufunayo. Yilo leli bala elibanzi elenza ukuthi umncintiswano uthathwe yiKwaZulu, kuthi iNingizimu ilandele yona ilanywe ngu-Elsabe Marlin waseNyakatho. NgoLwesine kwaqala ngemidlalo yasensimini enjengokugxuma, ukuphonsa ijavelini kanye nokuphonsa ibhola lesisindo. Nakuyo le midlalo izingane zikaLinono zakhombisa amakhono ancomekayo nanekusasa elihle. Wayesuka izithonto Uzithelile uma enza i-long jump. Wachithwa nokho yintombazane yakwaNyembe lena enhla egenyenani, yiyo eyaphuma phambili. Nasekuphoseni ijavelini uZithelile waphuma isibili ehlulwa futhi yintombazane yaseMbabane laphaya koFabreeze. uHlanganisani yena wala ukhasha ekwenzeni i-long jump kanye nasekuphoseni ibhola lesisindo. Kwaphindelwa emidlalweni yasebhandeni ama-hurdles, ukunikezana induku kanye nokugijima imayela. Izingane zakwaNgubane eMpaphala zayingenela yonke le midlalo futhi nakuye zagila izimanga. Emjahweni wokuphenselana induku wabaqalela kahle u-Euthanasia noRobert Forsyth waqhuba kahle, kodwa wathi unikeza uMohammed induku yasuka yawa phansi. Wayicosha uMohammed wathi uRobert akayicoshe. Sekubalwa kwatholakala ukuthi iKwaZulu inamaphuzu angama-320, iNyakatho inamaphuzu angama-262, iMaphakathi
ingama-252, iNingizimu ingama-250 kanye iTheku lina-242. Umncintiswano wokugcina waba ngoLwesihlanu. Lo mncintiswano waqala ngeLesi-9 waphela ngeLesi-2 ntambama. Lona kwakungumqhudelwano wamabhendi okumasha. Kwaziwa ukuthi iTheku liyavutha kulolu hlangothi lomncintiswano. Zathi sezisho izimfijolo zimasha izingane zabantu kwakukuhle kwadela. Noma iTheku laligadle ngokuba nezingane ezikhulile zawushiya umhlaba, kodwa ukushaya kwazo amacilongo kwakusho ukuthi isizika somculo siseThekwini. Laphuma phambili iTheku lathola amaphuzu ayi-12, kwalandela iKwaZulu elathola amaphuzu ayi-6, kwagcina iNyakatho eyathola amaphuzu amabili. Lokhu kwenza ukuba i-178 iKwaZulu izihole iziyingi ngamaphuzu angama-326, kwalandela iNyakatho